abantwana bakithi shem yazi ya shem. Okay, siyadlula manje, siyaphi manje? Sisitshentsheni. Wena kancane kancane uyavela, wena kancane wenza iphutha, wena kancane. Ziyakhala bafethu, ziyakhala bafethu, maningi lama EP athi singeneni la manje. Ngabe niyamazi Khalilili izinja bafethu. Hayi, Khalilili sizweni futhi, correct nala, correct. Just different styles, you know. Asiyeni futhi sesila manje mntana kithi. Sesila ne, asiyeni bafethu. Angene na, asiyeni.